Sinibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona lo mbuso njengamanje. Ukubingelela yena Mathendo acebisa ngaphansi kwayo iGolva TV. Ngane zawethu ngaphambi kokuba siqhubeke nakho konke sizobonga ukuthi-ke uyingxenye yaleli khasi kanti futhi-ke selize lafika ku-2,000 subscribers. Okusho ukuthi abantu abala ekhaya bangaphewa 2,000 subscribers. Kanti-ke ngabe usuku lakho lokuqala la ngicela ushare phinde ucommente usubscribe ebese uya-like okukhulu kunakho konke. Ngane zawethu sihlala phe kodaba singani ngenkulumo engenasidingo. Sikhuluma lana ngo-live kaMthandeni oyiwona okhipha amaqiniso kanti futhi siphinde sicaphune la live kaMcineka lapho khona-ke all live bephikisana. Sorry, ngane wethu lapho khona kufanele sibheke ukuthi khona kuphi okusebenzayo khona kuphi okungeke kusebenza kanti futhi-ke sinelungelo lokuthi sibheke ukuthi ikhona kuphi okuyiqiniso khona kuphi okungeke iqiniso emva kokuthi kwenzeke impucuzeko njengoba-ke nazi ukuthi impucuzeko inge-30 July lapho khona-ke iyobe isemabhida. Impucuzeko ibe noshintsho olukhulu kanti ibe nempucuzeko eningi emva kokuba abantu beqondise igwegwe kumcineka. Kanti-ke uzokhumbula ukuthi umcineka umhleli womcimbi omkhulu impucuzeko ebambisene noTshatha kanye namanye amathimba. Indida-ke indaba yempucuzeko ngoba kwamina iqala ukungidida manje ebengithi ngiya-understand-a ngakho konke ngokwempucuzeko kodwa njengamanje ngididekile ngoba izinto ey'ningi zivela zidida. Wena uma ukuthi bewucabanga ngempucuzeko ucabangani uma ukuthi umcineka ukhulume ngokuthi-ke uMthandeni uzamile ukumthola akamtholi kodwa uMthandeni uveza ukuthi yena kwimpucuzeko ubehleli efonelwa umcineka. Ngaphambi kokuba sikhulume siqhubeke nakho konke ukuze siphikisane ngento ekuyiyona nayo amavidiyo ephikisana. Yabuyela kumina ukuthi akabuyeli kimi ngathi mfonele. Yamfonela bagcina betholeneke. Yamchazela ingane konke ukukhuluma eze ngakho. Impendulo kaMasondo yathi Nkosazana lolu daba okhuluma ngalo lungaphezulu kwakho lungaphezulu futhi kwami. Cela umcineka ukuthi kube uye ozofonela uMthandeni akhulume noMthandeni ngoba selungaphezulu kwethu. Hawu yangitshela ingane lento lengathuka ke ngathi mina hawu iyangixaka ke lento mangabe kuqhamuka into ethi mina fanele uMthandeni ngimfonele ekubeni abaculi bonke mabengaphumela obala laba engaba memezela emabhida ngathi abaculi baka live bonke akhona oyedwa ongaphumela obala ethi kwafonela uMcineka. Bonke abaculi bafonelwe ubongeka Mpongwana bonke labaculi engaba memezela emabhida bonke akhona oyedwa including lo wangakithi uAlimgube akaza afonelwe yimina ngikaze ngikhulume naye. Manje ngayibuza ukuthi uma ngabe mina kungani kufanele ngenze okuhlukile uma ngabe lengane kwayona lengane ngizobe ngifundisa ukuthini uma ngabe ukuthi kunomculo okuzothiwa yena ngeke akwazi ukukhuluma naye ngoba iyodwa into efunakala kuyena quotation yokuthi ubiza malini then bese kuyaqashana uma ngabe ukuthi siyam afford uma ukuthi sim afford futhi atshele ukuthi cha asim afford. Uyabo? So yangixaka ke lento ngazibona ngisesimweni la engikwenze khona konke ngoba i-email ikhona ngaphekwe email kwaxhunywana noMasondo oyivest likaMthandeni ngoba ngingaxhumaneki naye ngazibona nginganayo into engase ngiyenze engaphekwane ukuthi okay sekufanele ngenze ini manje. Yabo? So ngithi lokukhuluma angicacise ngikubeka abantu bakwazi ngoba bonile bathumela amantombazane afonela uMasondo. uMasondo waphendula wathi le ndaba esengangami. Yabo? Watshela lo sisi wayethunyele ukuthi afone. Asimazi lo sisi noma usisi nje onormal noma usisi onjani. Uyabona? Lo sisi wayifona wathi Masondo ayingangami nawe sisi. Ngicela ufonele ngicela utshela uMcineka afonele igcokama ngoba uyaxhumana nalo. Une right futhi uxhumana negcokama. Futhi mina lokho ngaqala ukuqashwa impucuzeko ngiqashwa ubani uMcineka uyena ofonayo ngoba kunomunye unyaka lapha impucuzeko okwakuthiwa khona iyakhanselwa ngeke izibe khona. UMcineka wafonela mina wathi ndoda sinenkinga la impucuzeko kuthiwa ngeke izibe khona ngicela ukuthi mfowethu usondele sixoxe. Hayi Kanisa kwethu inkulu indaba kuyaphikiswana so
ekuyikhona okuyinqobo ukuthi-ke abantu abaze behlangane nobani uyishayela live la khona nobani uyishayela live la ekhona. Umcineko uveza ukuthi-ke walifonela igcokama yena akanankinga negcokama, izimpi zakhe negcokama angeke ziphazamise ukuqashana naye ngegcokama ngoba umcimbi uwenzela abathandi bomculo kamaskandi-ke. Kanti igcokama liyavuma lithi yebo wafona umcineka kodwa ukuthi efonile umcineka kunezigameko ezenzekile ngaphansi kobumbano lwabo ababekade behlangene ngalo. Umcineka benoke igcokama liveza ukuthi bona abahlasela kanye nebhamu, kanti umcineka kukhona futhi la akaphika khona ethi yena akaze aze ahlasele umthandeni ngebhamu. Ngana kwethu ake siphinde futhi sibheke wona lawo mavidiyo ukuze yonke into ihambe ngobufakazi. Nala khona athi thina sihlangene ngenhloso ukuthi sifuna ukumbulala, yonke lonto leyo, yonke lonto ngikhuluma ngento ezikhona epagini lakhe. But ngifuna ukuthi ngisho ukuthi lozo zinto akuzona izinto ezingavimba ukuthi umqashe umuntu especially ngomsebenzi osukuthinta abantu, ngoba lozo zinto isuke ikhulunywa uyena not abalandeli bakhe. Abalandeli balandela yena, benza into esuke isho uyena, akenzi into esuke isho abalandeli. Kungaba yiphutha ke kumina ukuthi ngithathe izinto ezenzeka uma ngabe izizathu ezipersonal zivimbe ukuthi ngimqashe ekuthenini ajabulise abalandeli bakhe nabalandeli bomculo in general. Lokho kungaba yiphutha ngoba ngiyaqonda ukuthi into engiyenzayo ngenza into. Kwasuka abahleli bengoma kazwelonke okuwumcineka noGay. Ngoba basuka bazongihlasela eVirginia Airport lapha engangizokwehlela khona ngoba ngangihamba ngebhanoyi. Ibhanoyi-ke ngisuke ngenzela abanye bangukuthi bengibone ngisemoyeni bephinde bengibone futhi noma sengiphansi. uGay wakangcobo noXolani wakamcineka kwathi bangisuka ngebhanoyi ngiyobona abalandeli bami e-airport, babona ibhanoyi lidlula libheke e-workshop. Base becabanga shuthi sengibheke e-workshop. Esangweni kunezimoto ezingivimbile manje, yabona. Lezi moto ezingivimbile angizazi kodwa ngathayima, yabo, ngoba nami ngiyayibheka izinto ngendlela engibheka ngayo, yabona. Ngatshela uMasondo edrive imoto, kanti Masondo awuzama ukuthi ube ufocus, yabona. Lezi moto lezi masisuka eVirginia Airport kwavele kwasuka inhlamvu zasilandela zankanka iFortuna left and right. Kwaphuma isibhamu ngapha. Sihamba ngathi mina Masondo xamalezela uline lona omhlophe, oxamalazela uline omhlophe. Sahamba saze sayofika, sihamba nje kuvela isibhamu ngapha. Sahamba saze sayofika ngasolwandle ngakuleli hotel ekuthiwa Ilangeni Hotel. Ilapho ke safike sama khona ngqi, yabona. Ngiyabuya ngizongichazela. Sengibuyile. Bakala. Bangikanka ngebhamu, abangikanka ngazo, bayijema imoto ngemoto ngendlela abayijema ngayo. Babejema imoto ngabona vele awuthulisela abantu abangale. Bayijema imoto ngendlela abayijema ngayo. Kwawukuthi ke ngingena live ku Facebook ngoba ngifuna ukuthi yonke into eyenzakalayo niyibone live ngoba ziningi izinto eseyiqashiwe zingamanga ngami, uyabona. So lokhu kuba live kwami ngangazi ukuthi kuzonenza ukuthi nibe neclue ukuthi kwenzakalani. La ngempela ke ngaba live. Bayijema imoto kwasho ukuthi nami ngangihamba nezinsizwa, uyabona. Kwagcina kungenzakalanga lutho lubi. Angazi babezokwenzani. Ngihlaselwa ubani? Abahleli bengoma kazwelonke nabahleli beMpucuzeko lena ekhona namhlanje. uXolani Mcineka noGay wakamcineka, yabo. Babe ngihlasela akaze bedubule kodwa babesikazi ibhamu nje, uyabona. Njengabantu abazodubula vele ukufaka indaba ke mina nakho, uyabona. Angithi ayibangibulala abantu, yina abantu bengiphumuza izikweleti ezingaka abantu enginazo angihlawulile emizini yabantu.
ngafa namhlanje uyabona bangadubula ke labantu baqhubeka kusizi kimi ngoba phela ukuphila kuusizi kahle kahle bekake ngibhamu imoto yami kanti angiqondi mina ukuthi ngoba ngikake ngibhamu yini inhloso ngathola lethi ukuthi hawu Ngane wethu umlomo ishoba lokuyiphungela siyaqhathanisela amavidiyo siyaqhathanisela inkulumo lapho ubona khona ke kuphikiswana live kaMcineka ufike kuqala owamthandeni ufike ngemuva umthandeni iheading uphendula live kaMcineka lapho khona ke ekhipha zonke impendulo ukuthi ke ama-invite akawatholanga ama-invite watholile awana ngawatholanga awana watholile ngane kwethu wena ngokuhlaziya kwakho simiphi manje ngoba simbonile nomthandeni ehleli noTshatha futhi lapha kucaca ngokusobala ukuthi ke kunenkinga enkulu esikhona lapha kuMaskandi ongicaca khona ukuthi ke uTshatha uyiqhathululile ngoba nangisimbona negcokama laphana oyindida kakhulu ukuthi ke kwenzeka kanjani ukuthi ke uTshatha simbone lapho kanti futhi naye umhlelo wempucuzeko Thandeni uyasho lapho ukuthi ke akabangi lutho yena noTshatha akabangi lutho noTshatha abantu abanenkinga umcineka noGay njengoba ke nomcineka besondeza oGay eduze oGay banebhizinisi banemali khona ozuko banabo ngane wethu siyafisa ukuzwa uvo lakho nokuphawula kwakho angeke size siyiqede mangathiwa sikufaka lamavidiyo amabili lengapheli hour kodwa kuthiwa iminwe amakhanda zishiye mina ngiphetha ngalo ngithi ke umlomo ishoba lokuyiphungela wena uthini ngalolu daba njengoba sisikwenzile lamavidiyo amabili nje amanye ayeza lapho khona sihlaziya inkulumo mpikiswano ngo live bengekho ndawonye kanti ke ukuba bandawonye ngabe ziningi impendulo siyitholayo lapho khona ke ukuthi umcine kuyiliphi umthandeni uyiliphi kodwa mina ngokuhlaziya kwami ngokubuka kwami umcineka ulithathile isayidi phakathi kwaMthandeni noKhuzani umcineka usho ukugcwele abantu uKhuzini ukuthi ke uKhuzani angeke kuphiwe iyona nkosi yamaskandi ekhona njengamanje kanti ke la kukhona futhi kana ushilisi ethi inkosi ayibekwa iyazalwa okuchaza ukuthi ke inkosi mabesho ngokwamasayidi kwakade kumgqumeni abanye abathanda bathi kwakuyindidana abathi kwakumgqumeni inkosi bahamba nomthandeni kanti abathi kwakuyindidana bahamba noKhuzani ngesizathu esithi ke umthandeni ube ngokomculo kushuthi sothi uzalwe ichala lizalwe umgqumeni wayekade kuthiwa uyinkosi yamaskandi kwabuya kweza ngapha ngemuva ladlula ibhova kwasala wathiwa umjikijelo inkosi yamaskandi lapho khona ke umjikijelo okube nokudideka ukuthi ke umjikijelwa kube umjikijelwa kwaphinda futhi wazoba nokudida ichala mase lidlulile ukuthi ke inkosi yamaskandi njengamanje uJaiva noma umthandeni kodwa njengamanje ushilisa uthena yena inkosi yamaskandi umthandeni kuyindida ngoba uJaiva bekade sebenza nebhova umthandeni akaze asebenze nebhova umthandeni usebenza nechala ngabe ubani inkosi yamaskandi wena ubuka kwakho le video ngeke ngize ngifake wonke umuntu uyazi la ushilisa sho khona ukuthi inkosi yamaskandi manje inkosi ayibekwa iyazalwa right angeze siphikisana noKhuzani wabekwa ngokweziqu kwathi uyobe uphethe umaskandi kule minyaka emibili ezayo ebekwa indidana sengofakazi sonke sasilalele ngala kwethu ziningi kakhulu indaba eyithinda olive njengoba nazi ukuthi ibhedo futhi nongizwe isusile noTshatha futhi waphendula kushube kakhulu nobhaka hawu siyabonga ke kuKing Bhaka oxhasile ngo-20,000 ukuthi ke abalandeli abaningi bawine njengoba sazi ukuthi ke lapha ngeMpucuzeko umcine kushilo wathi yana beno 50,000 Nkosi yami ingane ezemacinekeni beno 50,000 ukuthi winise abalandeli abaningi wathi uBhaka cho ngiyawu-add u20 right ke u-addile u20 engingakhumbuli kahle ukuthi laphana ke ku number 2 engathi 20,000 khona
bese kuzothi lawo 15,000 nokudideka lapho futhi-ke kwenza kanjani. Siphinde sibonga futhi-ke ngokubizwa kanti incane sekhona kwiMpucuzeko. Uzokhumbula ukuthi umcineka wathi kube nenkulumo ebekhona okuchaza ukuthi ubengekabe bikho. Sibonge noduma kahle Nkosi amagcokama umzukulu nabanye abaningi nogqilazi umthakathi abaculi baningi kakhulu ngane zawethu. Ngicela ushare usubscribe ukhomente okhulu nakho konke. Ngicela ukuthi nje upress leli libomvu ngane yakwethu. Mina Mathinto kacebisa ngikuthanda ukubhubha.